namhlanje bazalwane senze isifundo sethu sokugcina for the year njengoba kuphela uNovember and sifunda kahle kahle ngesiphetho sencwadi kaDaniel la iphelela khona. Angazi ngayibeka kanjani ngesizulu kodwa the apex in English, the apex of the book of Daniel la iphelela khona nje, la ifinqa khona yonke indaba. Yisisihloko sethu sanamhlanje. Sizobona bazalwane into ezimangalisa kakhulu and ngiyakhuleka kakhulu uNkulunkulu asisize nje sibone ngale ndlela afisa sibone ngayo kuphela ngoba you know lento esizobona esizofunda namhlanje bazalwane, if uNkulunkulu angasikhanyisela nje kumoya oyingcwele ngempela sizoshintsha kakhulu indlela esicabanga ngayo nendlela esiphila ngayo futhi kakhulu. So nje umkhuleko wami uNkulunkulu asisize sibone. Asiyeni kuDaniel 12. Daniel chapter 12. Sizaya ku verse 1. Daniel chapter 12 verse 1. Ngaleso sikhathi uMikhayeli uyakuvela, isikhulu esigqamileyo esimela abantwana babantu bakho. Kuyakuba yisikhathi sokuhlupheka esingazange sibe khona kusukela ekuveleni kwabantu kuze kube yileso sikhathi. Ngaleso sikhathi abantu bakho bayakukhululwa, bonke abafunyanwa belotshiwe encwadini. Hala no verse 2 futhi. Sifunde no verse 2. Verse 2. Abaningi abalele emhlabathini wothuli bayakuvuka. Abanye bavukele ukuphila okuphakade, abanye ihlazo nokunengwa okuphakade. Ngicela ukuphinde ngikhuleke futhi bazalwane, singavala nje amehlo. Nkosi enothando olumangalisa kakhulu. Hey Father, we thank you so much ngegazi likaYesu. Siyabulela Nkosi ngegazi elinamandla elihlambayo. Sibulela Nkosi uthando olungaka, ukuzidela kwakho Nkosi unikele unyana wakho kuphela kwakhe. Nkosi siyamangala kakhulu. I am amazed kakhulu nje Nkosi Yesu indlela osithande ngayo. As we come Nkosi to the end of the book of Daniel and kuhambisana Nkosi even with the times that we are living in ngoba we are also in the end of time. Siyacela Nkosi usincede sibone what is about to happen. Siyacela Nkosi usivule amehlo. Please Heavenly Father, sincede kakhulu ukuze Nkosi the sacrifice uyenzile ingabi yize Nkosi Yesu. Siyacela Nkosi usincede ngathi singathi xa sifunde ilizwi lakho isono silahlekelwe ngamandla Nkosi, nezinto zomhlaba zilahlekelwe nje Nkosi buhle baso. Sidonseke sitsaleke kuYesu Kristu asifelayo. Konke Nkosi siyacela ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Now lithi iBhayibhile ngaleso sikhathi uMikhayeli uyokwenza njani? Uyakusukuma. Siyizwa bazalwane. Now into yokuqala kumele sizibuze njalo iBhayibhile malithi ngaleso sikhathi kumele sibuze ukuthi ngesiphi isikhathi kusuke kwenzekani ngaleso sikhathi. Siyibona leyo nto. Now mawufunda kumavesi asenhla ngamanye amazwi amavesi before this verse uyasithola ukuthi leso sikhathi esiphi yini eyenzekalayo. Asifundeni kuDaniel chapter 11 ku verse 44 ukuthi yini seyisenzeke la ekugcineni kaDaniel chapter 11. Just before uMikhayeli asukume yini eyenzekalayo. Verse 44. Iyakwethuswa imibiko evela empumalanga nasenyakatho. Iyakuphuma ngokufutheka okukhulu ukuchitha nokubhubhisa abaningi. Siyezwa bazalwane, ithi lana tidings ihlanganisa nevangeli land. So ikhuluma ngenkosi yasenyakatho, the king of the north. Sabona last week ukuthi upapa the Roman Catholic Church. Siyabona leyo bazalwane. Mase ibuyiselwe amandla wayo njengoba sasifunda last week sathola ukuthi ibandla laseRoma Roman Catholic Church lathola ini inxeba, ladebeza inxeba. But le nxeba manje liyaphiliswa. And wonke umuntu uma ukuthi benenxeba nawe belimele mase iphilile umbona ngokuthi ahambe asimhlambe belimele elinyaweni ehambe chuka ngenxa ukuthi belimele. Mase iphilile ubona ukuthi manje akasachuki seyihamba kahle
ngale ndlela behamba ngayo phambi ukuthi alimali sayizwa leyo nto. Now mawufunda ngebandla iRoma, iRoman Catholic Church la kwiSiprophet, uyathola ukuthi bazalwane indlela lalihamba ngalo phambi ukuthi lithole inxeba lalihlushisa abangcwele abavezayo ukuthi cha lokhu akona kaNkulunkulu. Siyayibona leyo bazalwane. And manje la ku verse 44 kuveza isikhathi la inxeba seliphilisiwe. Ngoba ku verse 40 thola inxeba, ku verse 44 seliphilisiwe inxeba. Sekuthiwa manje le nkosi lena erepresenta iRoman Catholic Church kuthiwa iphazanyiswa noba ihlushwa yimbiko evela enyakatho izolweni bazalwana nasempumalanga. Lana kukhulunywa ngevangeli lokugcina, the final message of mercy, kukhulunywa ngayo la. Kuthiwa mase ihlupheka kuthiwa iyathukuthela kakhulu, ibhubhisa abaningi. Mawucabanga ibhubhisa abantu, labantu obviously abaphethe lembiko, ibhubhisa labantu abaphethe lembiko. Na bazalwane kuthiwa kuzothi kusenjalo kusabhujiswa abantu bakaNkulunkulu. Abanye bangena ematilongweni, abanye bayaphangwa njengoba sesifundile last week. Mabephangwa bayaphucwa izinto zabo, baphucwa imisebenzi yabo, abakwazi ukuthenga nokuthengisa izalwane bazalwane, bayaphangwa. KuDaniel chapter 11 lo Mose ku verse 33 kuya verse 35 ikhuluma ngey'ntshushiso. Na bazalwane kuyothi kusenzeka kanjalo lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi uMikhayeli uyakusukuma. Sayizolwane bazalwane. And kuthiwa uMikhayeli mayisukuma kuyokuba nesikhathi bazalwane sobunzima obungakaze kube khona soloko umhlaba waqala. Siyayizwa lento bazalwane ekhulunywayo. Siyabazi ubunzima kube khona emhlabeni. Izindawo ezike bazalwane zithole kanzima. Ngisho even nale South Africa kuphela ngesikhathi se-apartheid abantu indlela babebulawa ngayo. Yabona nje bazalwane kube khona izimpi. Ngikhumbula mawufunda even nange-genocide, Rwandan genocide, abantu besifa yazi mawuyibuka njalo mayiveza leya nto ku-TV bazalwane njalo kuveza umyalezo ukuthi yabona lento not for sensitive viewers ngoba umuntu indlela babebulawa ngayo abantu engathi bazalwane yilwane. But uthi Jesu asikaboni lutho. Uthi kuzoba khona kuzofika isikhathi sobunzima ongakazi kube khona kumhlaba wonke. Sayizwa bazalwane. Now nazi into engifuna siziqonde. Number 1, sesibonile oqala ukuthi yisiphi leso sikhathi uMikhayeli mayisukuma. Ile sikhathi lesi sekushushiswa abantwana bakaNkulunkulu. Isikhathi esifanayo naleso sithola kwincwadi kaMateyu chapter 24 ku verse 9. La iBhayibheli lithi lapho bayokunikhaphela osizini banibulale, niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. Sezolweni bazalwane. So iBhayibheli lonke lifakaza ngentshushiso yabantwana bakaNkulunkulu phambi ukuthi uJesu ukuthi afike. Zikhona imfundiso ezifundisa abantu ukuthi hayi abantwana bakaNkulunkulu bazohlwitha phambi ukuthi kufele intshushiso. Ibingeke isho ukuthi niyakuzondwa ngenxa yegama lami ukuthi abantwana bakaNkulunkulu bonke bazobe bekhushiwe. Sayibona leyo nto ngoba kuzobe kungesasalanga muntu phela ovuma ini igama likaJesu. But now bazalwane iBhayibheli lithi abantwana bakaNkulunkulu bazobe beshushisa. And uMikhayeli uyasukuma ngaleso sikhathi. Now yini eyenzakalayo bazalwane makusukuma uMikhayeli? Into yokuqala engifuna siyibone ukuthi makusukuma uMikhayeli kuvalwa ini umusa. Sayizalwane bazalwane kuvalwa umusa, i-close of probation. I-close of probation kuvalwa umusa. Sibona kanjani ukuthi makusukuma uMikhayeli i-close of probation? Ayesibukeni nginibonise bazalwane sibona kanjani. Verse 1 la ku verse 1. Ku verse 1 siyatshena ukuthi uMikhayeli mase isukuma bonke abantu abalotshiwe encwadini yokuphila bayakusindisa. Sayizwa leyo nto bazalwane. Now leyo phrase iyodwa iyasitshela lapho ukuthi umusa sekuvaliwe. Kungani ngisho kanjalo? Ingoba incwadi yokuphila mawungakavalwa umusa, incwadi yokuphila inamagama wabantu abanye abangeke basindise. Inamagama wabantu abanye futhi abazosinda obviously ngoba incwadi yokuphila. So encwadini yokuphila njengoba sikhuluma amagama ayangena amagama ayakhishwa. Sayizwa leyo nto. Now mawufuna ukufunda amavesi mhlawumbe akhuluma ngalokhu ungafunda Exodus chapter 32 verse 32 uqhubeka nayo verse 32 no 33. La uNkulunkulu waloba amaSirayeli
encwadini yokuphila ngesikhathi benze isivumelwano naye ku-Exodus 19 benze isivumelwano noNkulunkulu. uNkulunkulu wabalwa bencwadini yakhe yokuphila. Kodwa ku-Exodus 32 kathi beqeda ukwakha inkomo yegolide beyikhonza, uMoses ebakhulekela uthi Mose ngicela ubathethelele Nkosi, uma ngabe ubathethelele ngicela ungikhiphe kwincwadi yakho ilobile. Sayizwa leyo nto. So Moses was aware of this book. Now uthi uNkulunkulu mayiphendula ngiyamanga lento ayishoyo. Uthi hayi, umuntu engizomkhipha encwadini engiyilobile ulo owonile phambi kwami. Sayizwa lento bazalwane. So siyabona ukuthi igama malingenile akusho ukuthi li-permanent. So amagama mase-permanent sekusinda wonke umuntu esencwadini. Lapho kumele wazi ukuthi sekungene wonke amagama ekumele angene, sekuphume wonke amagama ekumele aphume. So umusa sebenze njani? Sewuvaliwe. That's why iBhayibheli bonke ngalesi sikhathi bonke abantu bazobelotshwe incwadi bakusinda. It's only at this time. Okwamanje cha, amagama ngabikho permanent. Amagama abikho permanent. Nabazalwane, okunye mhlambe kumele sikubone. uMikhayeli ngangishilo ukuthi uMikhayeli ubani? uJesu bazalwane. Sikhona isifundo la sayichaza indaba ukuthi uMikhayeli uJesu. Leli gama lithi Mikael kuhlanganiswa amagama amabili. Kuhlanganiswe igama lithi Mika no-El. U-El umele u-Elohim uNkulunkulu. Lokhu kusho ukuthi lona oyilokho uNkulunkulu ayikona. Sayizwa leyo nto. That is what the name Mikael means. Mikael. So ikhuluma ngoJesu. Abantu into ejwayele ukubadida ukuthi eBhayibhelini makukhulunywa ngoMikhayeli kwincwadi kaJude kukhulunywa ngokuthi ingilosi, the archangel. Kahle kahle la gama lithi arch lapha igama lesiGreek elisho ukuthi chief of the angels, umphathi wezingilosi. Sayizwa leyo nto bazalwane. uMikhayeli umphathi wezingilosi. And mawufunda kwincwadi kabaseTesalonika chapter 4 ku-verse 15 no-16 liyasho iBhayibheli ukuthi eliphi ilizwi elizovusa abantu, ukuthi uJesu mayehla uzomemeza ngezwi elikhulu, ngezwi le-archangel. Sayizwa leyo nto. And then abalele emathuneni bayavuka. Now mawuqhathanisa lokho noJohn chapter 5 uyathola ukuthi uJesu impela i-archangel ngoba izwi likaJesu elivusa abantu. Uthi uJesu kwincwadi kaJohn chapter 5 sengikhohle iverse manje ukuthi uverse kuJohn chapter 5 but ngiyalibona bazalwane sayisalifunda ngalo. Ngicabanga ukuthi lapha ku-verse 35 verse 34 la uthi uJesu liyeza usuku futhi selikhona la abasemathuneni bayokulizwa ilizwi lendodana yomuntu bavuke emathuneni. Sayizwa leyo nto. So izwi elivusa abantu emathuneni izwi likaJesu, but uthi Paul izwi elivusa abantu emathuneni yizwi le-archangel. So i-archangel lena okanye the chief of the angels, umuntu obusa izingilosi, hayi ukuthi uyingilosi kodwa obusa phezu kwazo izingilosi nguJesu. uMikhayeli. So uMikhayeli uJesu bazalwane, lo oyilokho uNkulunkulu ayikona. Now uJesu ngesikhathi asenincwadi kaMaroma quickly, Maroma chapter 8 sibona ukuthi uJesu mayezulwini wenzani. Yini wayenza uJesu mayifika ezulwini? Omunye ngaye kumaRoma, omunye aye kumaHebheru chapter 1. Okay, asingayo omunye nomunye, asingajahi, singathemthe ukujaha. Sizofunda amaRoma siphinde siye kumaHebheru. It's fine. Asiyeni kumaRoma chapter 8. Yes, verse. Sifunde uverse 34. KwabaseRoma 8 verse 34. Ngubani olahlayo na? uKristu Jesu owafayo. Yebo impela owavuswa kwabafileyo, ongakwesokunene sikaNkulunkulu, nguyena osinxuselayo. Sayizwa nabazalwane. So ukuthi uJesu into ayenzayo ezulwini wenza njani? Uyasinxusela ngasekunene kabani kaNkulunkulu. Now asike size manje kumaHebheru ukuthi ibeka kanjani ukuthi mayifika wenzani uJesu ngasekunene kaNkulunkulu. umaHebheru 1 verse 3. So njengoba ngasekunene kaNkulunkulu angisho uyanxusa, but ngifuna sibone iposition yakhe manje njengoba enxusa.
amaHebheru 1 verse 3, yona ethi ingukumenyezela kwenkazimulo yakhe, ifuze yena uqobo, iphasa konke ngezwi lamandla ayo, isiyenzile ukuhlanzwa kwezono, yahlala ngakwesokunene somkhulu weliphezulu. Sayizani bazalwane, ngicela ukubuza ke bazalwane. Ithini iposition kaJesu njengoba esinxusela ezulwini? According to Hebrews 1 verse 3, siyatshena ukuthi uhleli ngase kunene. Izithi iBhayibhile lana ku-English ithi who is set down at the right hand of the majesty on high. Sayibona leyo nto. So uJesu uhleli phansi as enxusa. So mase isukuma lapha kuDaniel chapter 12 verse 1, sekuphelile ukwenza njani? Ukunxusa. Umusa uvaliwe. As enxusa uJesu ithi iBhayibhile he is set down, but as esukuma uJesu kuyaphela ukwenza njani? Ukunxusa. Sayibona bazalwane. So mawubuka nje lamavesi la kakhulukazi leli lezincwadi ukuthi incwadi seyifinal, uyabona ukuthi ngalesi sikhathi uMichael mase isukuma into eyenzakalayo ukuvalwa kani komusa. Ukuvalwa komusa. Now nayi into yesibili ke manje ngifuna siyibone. Kebeke yesibili leyo. Lokuvalwa komusa. Yokuqala ukuthi kuzobe kusenzakalani ngaleso sikhathi, kuzobe kushushisa abangcwele. Eyesibili ukuvalwa komusa. Eyesithathu nayi into yesithathu engifisa siyibuke bazalwane kuDaniel chapter 12 again. Kuthi uMichael mase isukuma kuba isikhathi sobunzima obungakaze kubonakala ngisho umhlaba wonke. So lokho izwe laba khona. Now nayi umbuzo engibuza ngicela bazalwane niphenduleke. Lo bunzima okuzoba khona kuzoba ubunzima for ubani, like ubani ozozwa ubunzima. Yebo ngibuza kanjani nje ukuthi kuzoba kuyisikhathi sobunzima. Mase isukuma uMichael, ubani ozozwa ubunzima? Abangcwele. Okay. Omunye? Cela siphinde siyifunde Daniel chapter 12 verse 1. Ngaleso sikhathi uMichael uyakuvela, isikhulu esigqamileyo esimela abantwana babantu bakho. Kuyakuba yisikhathi sokuhlupheka esingazange sibe khona kusukela ekuveleni kwabantu kuze kube yileso sikhathi. Ngaleso sikhathi abantu bakho bayakukhululwa, bonke abafunyanwa belotshiwe encwadini. Amen. Nabazalwane ngicela ukubuza, uMichael njengoba vela noba njengoba esukuma ukuthi umele bani uMichael? Abantwana babantu bakaNkulunkulu. Yebo, sebona lobazalwane. So umele amakholwa, umele thina esikholwa kubani? Uye uMichael uJesu. Siyayizwa lento bazalwane. So uMichael umele thina. So manje mayisukuma emele thina. Ubani osenkingeni? Ulona obesihlukumeza. Siyayizwa lento bazalwane. Ngoba phela iqala iBhayibhile ngokuthi ngaleso sikhathi sabuka uJesu leso sikhathi la kuhlukunyezwa abantu bakaNkulunkulu. Asukumeke manje uMichael, angithi sengibone kwanele. Sengibukile kwanela, ngiyasukuma manje. And sekuyisikhathi manje sobunzima kakhulu emhlabeni. But now not for abantu bakaNkulunkulu but for abantu abala emhlabeni bazozwa ubunzima obukhulu. Yebo, uNjabule bengekho wrong naye. Nabantwana bakaNkulunkulu bazozwa ubunzima ngoba ngalesi sikhathi bazobe bezingelwa ilaso bazobe sebefisa ukubulawa kakhulu. Kuthiwa isikhathi senhlupheko kaJakobe. It is the time of Jacob's trouble. But kakhulukazi abantu abasenkingeni bazalwane. Ngoba kubantwana bakaNkulunkulu i-trouble it's mental. Siyabona leyo nto. Ukucabanga lokufa abazoke experience esibezingelwa. Futhi the time of Jacob's trouble ukuhlushwa yizinto babezenzile in the past. Bebuka ukuthi ingaba ngempela sishiye konke yini okuyisono. Did I really repent of le sono engisenzile? Siyabona leyo kubo ubunzima it's mental anguish, yabo. But abantu abazwa ubunzima ngempela okuphysical yilabo la emhlabeni abahlupha abantwana bakaNkulunkulu. Lithi iBhayibhile kuzobe kuyisikhathi sobunzima obungakaze kubonwe. Siyayicabanga leyo bazalwane. Uyakhumbula ngesikhathi eGibhithe
kuney'nhlupho zazikhona, ubunzima ababuzwa abantu baseGibhithe lapha. Kodwa lithi iBhayibhile ngalesi sikhathi lesi kuzobe kuyisikhathi sobunzima obungakaze bubonwe. Sayizwa leyo nto bazalwane. You know, uma ufunda iBhayibhile ku-Isaiah 28, ake siyene ku-Isaiah 28, likhuluma ngaso lesikhathi uNkulunkulu maseyenza lento. Asizweni ku-Isaiah 28 ithi yini le? Bazalwane, le ndaba le iyamangalisa kakhulu. Isaiah 28 ikhuluma ngalesi sikhathi. Isaiah chapter 28 ku-verse 21. Verse 21. Ngokuba uJehova uyakusukuma njengasentabeni yasePerazim, athukuthele njengasesigodini saseGibhiyoni, ukuze enze umsebenzi wakhe ongavamile, afeze isenzo sakhe esimangalisayo. Lithi lana iBhayibhile bazalwane ukuthi ngaleso sikhathi leso uNkulunkulu uzosukuma. Uthi iBhayibhile lilifanisa lesikhathi njengesikhathi sase-Mount Perizim and in the valley of Gibeon. Siyayibona leyo nto bazalwane, ukuthi uNkulunkulu uzokwenza isenzo sakhe esingavamile, his strange act. Lisho kanjalo ke nge-English. Uyazi indaba ukuthi it's a strange act. Yingoba uNkulunkulu mawufunda ezwini lonke uNkulunkulu onomusa. Siyayizwa leyo nto bazalwane. Exodus chapter 34 ku-verse 6. uNkulunkulu uyazichaza njengoNkulunkulu onomusa kakhulu futhi othethelelayo izono. uNkulunkulu ongaphuzi noma ngizothini, uNkulunkulu who is slow to anger. Siyayibona leyo nto bazalwane. So uNkulunkulu nje okanjalo, and njalo zonke izinto zakhe zi-gentle. Isimilo sikaNkulunkulu lithi iBhayibhile sivezwa kuJesu Kristu. So mawubuka uJesu ubona isimilo sikaNkulunkulu. Now cabanga uNkulunkulu bazalwane eletha isikhathi sobunzima ebantwini esingakaze sibone. Kuthiwa it's going to be a strange act, umsebenzi ongavamile. And iBhayibhile malikhuluma phela na ku-Ezekiel 33 ku-verse 11, lithi iBhayibhile uNkulunkulu akathokozi ngokufa komuntu omubi. Sayizwa leyo nto. But manje uNkulunkulu uzolalisa inqwaba yabantu ngendlela ebuhlungu bazalwane. Ngendlela ebuhlungu. Lesikhathi lesi kuzobe kungadlalwa. Aseni nakuJeremiah siyibone lethu uthini uJeremiah yena mayibuka lesikhathi. Uyazi bazalwane leli verse besipheda kulifunda ku-Isaiah, mawufunda ku-Isaiah 28 ikhuluma ngalesikhathi senhlupheko. Mawufunda ku-verse eliphezulu esingalifundanga ku-verse 19, uthi uNkulunkulu izinto ezizokwenzeka uthi kuzobe kuyi-vexation, angazi ngichaza kanjani i-vexation, but it will be a vexation even to just hear about it. Yayizwa leyo nto, nabantu abazozwa ngayo le ndaba lento uNkulunkulu azobe yenza, kuthiwa izohlupheka inhliziyo ibe nokuthuthumela. Siyayizwa leyo nto, izoba nokwesaba futhi ihlupheke. I-vexation isho leyo nto bazalwane, ithi even just to hear of the report, ngokuzwa ngawo nje umbiko, inhliziyo yomuntu izothuthumela ibande. Into ezokwenzeka bazalwane asiyazi, ngoba njalo uNkulunkulu mayivumela abantu kube nezinto ezenzekayo kubona ezibuhlungu ngenxa yezono zabo, njalo uNkulunkulu uxuba nomusa. Abantu bazalwane bavikelwe igazi likaJesu, bavikelwe ukunxusa kaJesu. Kodwa siyeza isikhathi la leyo shield yegazi likaJesu iyasuka, la abantu bazothola manje intukuthelo kaNkulunkulu ingaxutshwanga nomusa. Uyakhumbula nakuDavide ngesikhathi ngesikhathi uDavide wayibale abantu, uNkulunkulu wathi khetha ukuthi ngikwenzeni. uDavide wathi hayi ngikhetha ukuwela esandleni sakhe uNkulunkulu. Kuthi abazalwane uNkulunkulu wathumela ingilosi ibhubhisa isizwe sakaSirayeli ngencithakalo yesifo. Siyayibona leyo nto. Kuthiwa kwathi kumele uNkulunkulu abhubhise izinsuku eziningi, kodwa lithi iBhayibhile wathi uNkulunkulu ebuka isizwe sakaSirayeli abantu belele phansi, kuthiwa uNkulunkulu wathinteka waba nomusa. Kuthiwa wayivimba ingilosi wathi ayime. Mayima ingilosi kuthi uDavide wabuka phezulu, mayibuka phezulu ubona ingilosi iphethe inkemba, ime phakathi komkhathi naphakathi komhlaba, ime nje emkhathini nje.
phakathi esibhakabhaka nomhlaba bazalwane. uNkulunkulu ngoba wayexube nomusa kwangenzeki ngalolu hlobo lelo wayethe kuzokwenzeka ngalo, but manje mase kuvaliwe umusa bazalwane, hey, kuzokwenzeka into esingakaze siyibone. Kuthiwa umuntu ozobe sizwa ngawo umbiko ethi endaweni ethile kenzeka okuthile, kuthiwa uzovela godola umuntu, angazi ngayichaza kanjani ngesiZulu. Kuyobe kuyinto bazalwane esingafisi ukuyibona ukuthi yenzeke kuthina noba kwizihlobo zethu, into esingayifiseli umuntu kahle kahle. Yiso isizathu sokuthi ngithi athi ke ngikhulume ngalento, ngoba njengoba singayifiseli umuntu bazalwane, lento kumele isikhuthaze ukuthi silishumayele ivangeli ngendlela emangalisayo. Uyabona banga uNkulunkulu asibonise nje noba ephusheni mhlawumbe lento ezokwenzeka. Bazalwane, singakhala inyembezi njengoNojesu naye wayikhala uNkulunkulu embonisa into ezokwenzeka kwisizwe sakaSirayeli ngesikhathi uJesu esehla ngembongolo kwi-Mount of Olives. Lithi iBhayibheli wakhala, Luke chapter 19, ngoba uNkulunkulu wambonisa isithombe sento ezokwenzeka kwisizwe sakaSirayeli. Mase sibhujiswa isizwe sakaSirayeli ukuthi uJesu wakhala ukuthi kusisikhathi la bazonibeka phansi babhubhise ingane ukuthi abazoshiya lutho. Nathi bangake sibone bazalwane singakhala into ezokwenzeka, isimanga into ezokwenzeka. Asisi Jeremiah uthini eboniswe ngalesikhathi? Jeremiah 30 verse 7, verse 6 no 7. Ake nibuze nibone, uma owesilisa wake wabeletha na? Bonelani onke amadoda enezandla zawo ezinkalweni njengobelethayo, ubuso bonke buphaphathekile na? Maye, lukhulu lolu suku, alukho olunjengalo. Kuyisikhathi sokuhlupheka kukaJakobe, kepha uyakusindiswa kukho. Siyabona bazalwane, so umuntu ozosindiswa uJakobe, uyena uJakobe umele abantwana lana bakaNkulunkulu. Siyabona leyo nto, but laba abanye abantu ngeke basinde. Now uyawuza lo mbuzo kaJeremiah. Bazalwane, yazi kuba umprofeti kuba yenye into. uNkulunkulu uyambonisa embonweni. Manje kule vision ayibona uJeremiah ubona amadoda, mighty men, amadoda empi, ekhala engathi ayabeletha. Seyizwa leyo nto bazalwane, amadoda uthi anike nimeni ngibuze ukuthi owesilisa wake wabeletha yini. Bathi kushuthi mhlawumbe aphendula bathi cha. Uthi ngibonelani pho amadoda wonke abeka izandla zawo enkalweni ayakhala engathi ngowesifazane mayebeletha. Amadoda bazalwane kuthiwa ubuso buzobe buphaphathekile. Akusona isikhathi lesi kuzobe kuyisikhathi sokudlala, kuzobe kunobuhlungu obumangalisayo. uNkulunkulu angakasithi nje asithi fahla asibonise nje kancane into ezokwenzeka bazalwane. Abantu siyothi masibanxusa ukuthi baphenduke, sibanxusa njengoNoah. Uyazi mawufunda kwincwadi uPatriarchs and Prophets ikhuluma ngoNoah, seyiyoshumayela kokugcina kuthiwa seyewasewuqedile umkhumbi, kuthiwa seyiyonikeza i-final message yakhe ngathi page 95 or page 96 ePatriarchs and Prophets. Kuthiwa umkhumbi wasewuphelile, kuthi uNoah uyobanxusa abantu. Angazi kuyi-translator ngesiZulu. Ithi but he went to give his final message, ithi with an agony of desire that words cannot express. Kuthiwa he pleaded with the people to seek a refuge while it may be found. Kuthiwa mayibanxusa bazalwane, kuthiwa indlela oyibanxusa ngayo kuthiwa even words cannot express, kuthiwa akuchazeki. Ngoba uNkulunkulu waseyimbonisile into ezokwenzeka ebantwini mase kufika uzamcolo. Kuthiwa mase kuvuleke imithombo yangaphansi, amanzi aqhashisa amatshe aye phezulu, amatshe abuya ahlale phezu komuntu amatshe. Yayibona leyo nto, abanye bayacwila la emanzini. Waseyibonile uNoah, and mayibanxusa manje ucabanga lento ezokwenzeka ukuthi labantu abayazi lento. And bazalwane, siyeza isikhathi sobunzima obungakaze kubonakale ever since kaqala umhlaba. Nalesi ikhuluma ngaye kazamcolo into encane compared to into ezayo.
ngesikhathi somzima. Asike sisibuye kahle ke lesikhathi somzima sichazwa kabanzi kwincwadi yeSambulo. Incwadi yeSambulo chapter 16. Now this is amazing. Ngicela sifundeni le quotation ngisho ngayikhohlwa. Le quotation itholakala kwincwadi uGreat Controversy page 627 ekhuluma ngento eyisimanga bazalwane. Uyazi uNkulunkulu umusa wakhe ubani okazibuza ukuthi uNkulunkulu kungani ethatha isikhathi eside kanje ukuthi abantu abaphanishe uma ukuthi benza into wrong. Uthola ukuthi uyazibuza nje awu kunini lo muntu wayigangela abantu usaphila namanje. Nayi impendulo la kule quotation esiyifunda bazalwane. uNkulunkulu yena unesizathu sokuthi why a delay abazalwane. And one of the reasons ilesiyifunda ake sifunde nje mhlambe in the red words. Ithi the severity of the retribution awaiting the transgressor may be judged by the Lord's reluctance to execute justice. Sekuze leyo nto. Kutho bazalwane ngizothini? Ubukhulu bobuhlungu obulinde umuntu oyisaphuli somthetho kaNkulunkulu. Singakubona kahle hle ngalokho ukuthi uNkulunkulu uyaphuza ukuthi aze umuntu amjezise. Angazi noma ngitolike kabi kodwa yini ngiyangizwa. Tebaleke ukuthi ningeze bazalwane. But nje isizathu sokuthi uNkulunkulu angasheshe ajezise yingoba uyazi ukuthi lesijeziso sibuhlungu. Isho kanjalo quotation. Uyazi ma ukuthi mhlambe umuntu oshaya nayo and awuthanda ukulimaza abantu kodwa uyazi ukuthi izandla zami ngiyazazi zibuhlungu. Thothi umuntu akudelela lokuhleli phansi kuba uyazi ukubuka waqala wamshaya. Kuzoba inkinga. Manje abanye abantu bamangela bazi bona abayazi lento yaziyo. Bamangela ukuthi kungani kanti ungamshaya lo muntu akudelela kanje. Wena uyazi ukuthi ngeke uthi mhlambe yilo engimneli ngithi mhlambe uzoyeka ukuyenza lento ngoba manje ngaqala ukumshaya lo muntu angafa. Ngoba ngiyazazi mhlambe nginesihlungu noba yabona leyo nto into kanjalo. So ukuthi the severity singayijaja ngokuthi sibuke the reluctance. uNkulunkulu is reluctant to act. Yayizwa lana bazalwane. uNkulunkulu is reluctant to execute justice. And isizathu yingoba uyazi ukuthi mase iqalile kuzobe bazalwane abantu bephaphathekile ebusweni. Kuzobe kubuhlungu kakhulu. Ake sele incwadi yeSambulo. Incwadi yeSambulo chapter 16. Sibuke ukuthi yini eyenzekanayo mase kusukuma uMikhayeli lapha kwisiphetho sencwadi kaDaniel. Sambulo chapter 16 verse 1. Ukuthululwa kwezitsha zezingelosi eziyisikhombisa. Ngase ngizwa izwi elikhulu livela ethempelini. Lithi kuzo izingelosi eziyisikhombisa, hambani nithulule emhlabeni izitsha eziyisikhombisa zolaka likaNkulunkulu. Verse 2. Eyokuqala yaya-ke yathululela isitsha sayo emhlabeni. Kwase kuvela isilonda esibi esinobuhlungu kubantu abanophawu lwesilo nabakhuleka kumfanekiso waso. Amen. Now ngifuna sibone ukuthi isikhathi esizodwa lesi. Lana bazalwane makuthulula lezitsha ezigcwele ulaka lukaNkulunkulu. Nakhona futhi kusuke yilesikhathi la uMikhayeli usuke sikuma khona. Ngoba yilesikhathi umusa usukuvaliwe nala umusa usukuvaliwe. Sibona kanjani ukuthi umusa usukuvaliwe? Kulula la mawufunda ku verse 2 kuthiwa lezitsha zithululela noma le inhlupho zithululela kulabo abanani abanophawu lwesilo. Nabakhonze umfanekiso wesilo. Ngamanye amazwi inani labantu abazobe bebenophawu lwesilo lizobe seliphelelisiwe. Ukuthola uphawu lwesilo yinto ehamba ngokwesikhathi progressive. Akwenzeki ukuthi ngile kusekusasa ukuthi wonke umuntu senophawu lwesilo cha. Wonke umuntu uyatestwa. Siyakhumbula uphawu lwesilo yini bazalwane? Ubungcwele besonto mase buphoqwa kubantu bonke emhlabeni ngomthetho wezizwe. Ngoba bazalwane ngiyafisa ukulikhuluma iqiniso ngoba kudala silikhuluma ngilikhuluma licaca bazalwane lento omunye mhlambe maye ngayibonisisi kanje ngale ndlela engibeka ngayo
akake aphenye naye abheke ukuthi yini uphawu lwesilo. Ngoba bazalwane lezi zinto ezizokwenzeka kubantu abanophawu lwesilo ziyaphoqa ukuthi kumele ulwazi uphawu lwesilo ukuze ulu-avoide. Awukwazi ukuthatha ama-chance. And mina ngendlela bazalwane engifunde ngayo, le ndlela futhi ngomusa kaNkulunkulu enginifundise ngayo, uphawu lwesilo isonto mase liphoqwa ngomthetho. Hayi manje mase liphoqwa ngomthetho kuzizwe zonke. And kuya lapho bazalwane. Ngoba kuze wazi uphawu lwesilo kumele wazi ukuthi yini isilo. Bese ubuza isilo ukuthi yini uphawu lwaso. And safunda ukuthi isilo sincwadi Sambulo 13 ibandla Roman Catholic Church. Uphawu lwaso bayisolo bona. Ukuthi uphawu lwabo ingcwele besonto ibona benza isonto ukuthi libe ngcwele akukho eBhayibhelini. Kodwa lenziwe ingcwele ngeauthority yabo bathi this is the mark yokuthi bayabusa. And mawufunda kwi-history ngempela kunjalo. The first Sunday law kwenziwa umthetho washawa uConstantine. uConstantine naye influencer abantu bebandla laseRoma o-Eusebius abantu kuthiwa ama-church fathers. Siyabona leyo nto. So yini uphawu lwesilo lolo. Na bazalwane umuntu uthola uphawu lwesilo mase ukuthi uzwile leliqiniso lesabatha. Futhi nomoya ingcwele umcacisele konke azibonele ba. And ukuthi mase kushaya isikhathi sekushawa umthetho la isonto seliphoqwa ngokomthetho njengoba kuzokwenzeka nje maduzana. Isonto seliphoqwa ngomthetho izizwe zonke. Umuntu owamukelayo lo mthetho lo phezu ukuthi seyifundile azi ukuthi cha akuyona usuku kaNkulunkulu. Lo mthetho awuveli uNkulunkulu uvela uphapha. Kodwa abe awamukela futhi achithe isabatha likaNkulunkulu. Lapho umuntu wamukela uphawu lwesilo. So izizwe zonke zizotestwa. And i-test izofika kumuntu wonke. Ngoba nizothi noma bazalwane seniyibona lento ithi how iqiniso lento ngoba sake sayifunda kuyifundo. But akuzubakho lula ukuyiyeka nje kanjalo ngoba izinto ezobe sibekiwe kuzobe umthetho uthi mawukuthi awulamukeli lolusuku awamukeli lo mthetho uzoxoshwa emsebenzini futhi awuzukwazi ukuthenga ezitolo awuzukwazi ukuthenga nokuthengisa. Siyibona leyo nto. Futhi ngenzeka ukuthi ubulawe ngisho ukubulawa. Sho njalo iBhayibheli Sambulo 13 leso sasifunda bazalwane. Now as abantu betestwa kancane kancane one by one bathola ini uphawu lwesilo. One by one bathola uphawu lwesilo abantu. Now mase kufika la sekuthululwa lezitsha zentukuthelo kaNkulunkulu. Abantu kusho ukuthi bazobe sebephelele abalitholile uphawu lwesilo nabangalitholanga futhi nabo sibe one side. Seyizwa leyo nto. That's the only way uNkulunkulu angakwazi ukuthi ahlukanise phakathi kwalabo nophawu nalabo angenaphawu. Seyibona leyo nto bazalwane. So umusa nala usuke unjani uvaliwe. Now ngifisa sibuke bazalwane into eyenzekalayo ebazalwane. Ngicela ukuthi ngenixwayise ngizonibonisa izithombe ukuze sibe nomfanekiso wento ezokwenzeka. Le izithombe engizonibonisa zona ziyethusa. Sizohamba one by one kulezi zitsha zolaka likaNkulunkulu elizobe lithululwe emhlabeni. Kulabo abanophawu lwesilo. Siyabona ukuthi bazalwane nalezi zitsha zithulula kulabo abamukele uphawu lwesilo hayi kumuntu wonke. So labo bakaNkulunkulu abanganamukelanga uphawu lwesilo bazobe besindile kule zitsha zolaka. Yebo bazobe beshushiswa bezingelwa konke lokho kodwa kule zitsha zolaka cha asibathuli. Njenganokuthi mawukhumbula izinhlupho zakephi zaseGibhithe. AmaSirayeli awesindile wona kwizinhlupho zaseGibhithe. uNkulunkulu uthi uzokahlukanisa amaSirayeli nabaseGibhithe. Ngempela wabahlukanisa eGeshoni la kwakuhlala khona amaSirayeli. Zazingekho izinhlupho kwakuthi kumnyama eGibhithe kodwa kuyakhanya eGeshoni. Siyibona leyo bazalwane. Namanje uNkulunkulu wenza kanjalo. Asibukeni ukuthi okwenzekalani kwisitsha sokuqala. Ukuthi bazalwane kuzobe khona izilonda ezithusayo. Sengiyatolika nje ngendlela yami la kwisiZulu. Kwi-English they shall be a grievous sore upon the men which have received the mark of the beast. Kuzobe kunama-boils amathumba nezilonda ezithusayo. Kuzobe kunento bazalwane ecishe ifane nento kanje. Yazi lona umuntu wangempela umuntu wase-India onama-boils umzimba wonke. And ukuthi bazalwane mase kuthululwa isitsha sokuqala abantu abamukele uphawu lwesilo bazothola lama-boils bazalwane
uyacabanga uthi uhleli kubuhlungu uthi umile ngithe mangibuka bayama ezinye kade angizuveza lento into eyenzakalayo uthi uJesu mase kusuka uMichael inhlupho zonke kuzobe kuyinhlupho ezingakaze zibonakale kushuthi kuzokwenzeka into eyiwesi kunalokho uyayibona leyo nto bazalwane into ezayo yosithusa ake sifunde elandelayo lapha kuSambulo chapter 16 ngokusheshsha Sambulo 16 kabanga lento uyifisela umuntu bazalwane verse 3 nesibili yathululela isitsha sayo elwandle lwase luba igazi elinjengelofileyo nakho konke okuzwayo okuphila elwandle kwafa kuthiwa lapho bazalwane mase kuthulula ingilosi yesibili kuthiwa ilwandle lonke liphenduka igazi uyayizwa leyo nto uyalicabanga iphunga angivisi ngaleso sikhathi ube ngihlala ngaseThekwini la kunolwandle awu uyacabanga iphunga lapho eliyophuma ngaleso sikhathi kuthiwa zisofa zonke iy'lwane kophuma iphunga elimangalisayo nabadobayo badoba iy'lwane ezifile ey'nukayo kuzonuka bazalwane iphunga abantu elobadida ngempela zife zonke izilwane zaselwandle. The next one futhi ingilosi yesithathu asibonde makuthulula ingilosi yesithathu yini enzekalayo verse 4 verse 4 nesithathu yathululela isitsha sayo emifuleni nasemithonjeni yamanzi kwase kuba igazi sayizalwane bazalwane mhlawumbe singafunda nje no verse 5 no 6 ngezwa ingelosi verse 5 ngezwa ingelosi yamanzi ithi ulungile wena okhona nowawukhona ongcwele ngokuba wakunquma lokho verse 6 now ngokuba bachitha igazi labangcwele nelabaprofethi wabanika ukuba baliphuze igazi bakufanele yebazalwane kuthiwa mase kuthulula ingilosi yesithathu uyabona manje kulesibili ulwandle liphenduka igazi kwingilosi yesithathu kuthiwa manje amanzi asemfuleni yazi ngiyakhumbula isikhathi siyikhuluma lento la ekhaya siyifunda abanye abantu bazobe besemahhotela ikhulu omongameli bathi bevula amashawa kuphuma igazi kuthi kuvula umpompi kuphuma igazi bathi umuntu ufuna ukukha amanzi ufuna ukupheka kuphuma igazi bawafisa amanzi asolwandle nawo ayanuka kufe iy'nhlanzi ingakho iBhayibheli kuverse 6 kuthiwa yebo Nkosi ulungile ukuthi ubaphuzise igazi kuba nabo bachithe igazi labangcwele seyizwa leyo nto la into ezobusenzeka uyacabanga bazalwane into ngiyabuka la kunemfula abantu bazobe befuna amanzi emfuleni kodwa bayitholi igazi kuphela umphakathi wonke wazi nokuthi uphuze ini uyacabanga lobo buhlungu iy'ngane zincaniwe abantu bancaniwe kuthiwa bazalwane lesi yisenzo sikaNkulunkulu esingavamile esingajwayelekile kuthiwa it is his work his strange work and his act his strange act siyabona leyo nto kuthi uNkulunkulu uzobe ethukuthele njengasentabeni yakuphi yasePerizim nasemgidini wakuphi waseGibhiyoni lapho uNkulunkulu wayithukuthele kakhulu kuthiwa nangalesikhathi uzobe ethukuthele kanjalo bazalwane esenza into angajwayelanga ukuyenza ngoba bazalwane sonke siphila ngayo uNkulunkulu kunamanzi nje emifuleni angomi uNkulunkulu ngumusa wakhe kodwa uyabona abantu mase bezihlukanisile nomusa kaNkulunkulu uthi uNkulunkulu hayi akunankinga uthi ngiwususe umusa wami kwenzeka izimangaliso phela sifunde na verse 7 ingilosi yesine the fourth angel mase ithulula lesitsha solaka laNkulunkulu
verse 7. Ngase ngizwa i-altare lithi, yebo Nkosi Nkulunkulu Mninimandla onke, ziqinisile zilungile izahlulelo zakho. Yeah, 8 and 9. Eyesine, verse 8. Eyesine yayisithululela isitsha sayo elangeni, lase linikwa ukubashisa abantu ngomlilo. Abantu bashiswa ngokushiswa okukhulu, kepha bahlambalaza igama likaNkulunkulu onamandla phezu kwalezi zinhlupho, kodwa abaphendukanga ukuba bamdumise. You know, nayi into bengifisa siyibuke. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ayiveze le ndawo. Ukuvalwa komusa, uNkulunkulu akawuvali umusa ngoba ethi akasafisi kuphenduka umuntu, asoze sifike isikhathi esinjalo la uNkulunkulu akasafisi kuphenduka umuntu. Kodwa uNkulunkulu uvala umusa ngoba abantu abasafisi bona ukuphenduka, kusaphenduka umuntu. Yayizwa leyo bazalwane. Yila kufika isikhathi la uNkulunkulu kuncwadi yeSambulo 22 verse 11 athi ongcolile akahlala ingcolile ngoba abasafuni ukuhlanzeka. Baningi abantu emhlabeni bazalwane, abantu into abangayifuni kakhulu emhlabeni ushintsho. Yingakho nendaba yesabatha ingeyona indaba elula. Nala sihlala khona indaba masifunda ngamadlozi akuyona indaba elula ngoba izinto zikaNkulunkulu zifuna umuntu ozimisele ukushintsha. Kuzofika isikhathi la uNkulunkulu athi hayi ngoba akusashintshi umuntu. Ake manje umusa umeke manje ayeke uJesu kunxusa agqoke ingubo zakhe zokubuya ke manje kuzolanda ibandla lakhe. Seyizwe lento bazalwane. La manje izwi lizwakala lisithi ongcolile akahlala engcolile, nongcwele akahlala engcwele. Seyizwe leyo nto. Lapho sibona kanjani ukuthi abantu babengasashintshi la. Sibona kuleli verse bazalwane la ku verse 9. Kuthiwa abantu sebeshiswa yileli langa elishisa ngendlela emangalisayo. Kuthiwa kodwa bamhlambalaza uNkulunkulu abaphendukanga. Yayizwa leyo nto. Ngamanye amazwi abantu laba abangazimiselanga ukuphenduka. Esikhundleni sokuthi bathi hey saze sashaya siphendukeni okungcono. Siyamkhumbula ngisho uFaro bazalwane waseGibhite kwakuthi makwenzeka izinhlupho pretend ongathi uyaphenduka. Abize uMose athi ayakunankinga ngizonidedela. Cela kusuke lokho. Kodwa kuthiwa manje kulesikhathi ngoba kusuke sekuvalwe umusa abapretend nokupretenda baphenduki. Kuthi esikhundleni sokuthi baphenduke noma bazenze ngathi bayaphenduka. Kodwa bayamthuka uNkulunkulu bayamhlambalaza bathi uNkulunkulu wena uNkulunkulu uyayicabanga leyo nto. Ubeza abantu behlambalaza uNkulunkulu. Lapho kusuke sekuvalwe umusa ke bazalwane. Inhliziyo zabantu ziqinile. Ayisekho into abangayenzela. Unxuse wanxusa uJesu wakhala inyembezi. uJesu elokuthi baba igazi lami ephakamisa izandla ezinamanxeba. Kuthi makufika esikhundleni la ukuthi umuntu mhlambe afe omunye besenza ubugebengu edutshulwa amaphoyisa ziphakama izandla ezinamanxeba. Athi omunye owumKristu kodwa ongaphili impilo yobuKristu eloku ezenzisa. Omunye ungumKristu kodwa ngala emasayidini yantshontsha, ngala emasayidini ucorrupt, ngala emasayidini uyaphinga. Athi sekufika mhlambe la kumele ashayise ibhasi uSathane seyilungisa ibhasi elomshayisa ziphakama izandla ezinamanxeba. Kodwa umuntu athi wathola lo mathuba kunokuthi aphenduke lokho eqhubeke sona. Kufika lesikhathi ke manje la inhliziyo seyiqinile. Bazalwane kuthiwa lana kule nhlupho lena abantu bashiswa ilanga ngendlela emangalisayo. Lana ile umfula la kuthela amanzi emfuleni umfula beyigazi. Lana ile nhlupho yelanga. Koma yonke into niyayizwa leyo nto bazalwane. Koma yonke into. Abantu ukuze namhlanje makhule ngama heat waves asikaboni ma heat waves. Ebona lana kuse India bazalwana kuthiwa kune heat wave eyimangalisa. Hey, abantu umuntu umbanzi akazi nokuthi ayithini mosquito balana zonke izinto ezivelayo makushisa zidla. Kuyashisa koma yonke into. Ngisho nomfula la isithombe lana se heat wave bikhona la isikse China la. Uyalibuka leli bridge uthi lingakanani? Angishazi makakhe ibridge. Suke lakhiwa ngoba kunomfula omkhulu okumele uwelwe. Yabo imoto zikwazi ukuthi ziwele lo mfula. Kodwa manje mawubuka leli bridge uthi awubalakhele leli bridge ngoba phela akusekho manzi lapha. Komile. Into eyenzeka manje le.
cabanga into ezobe isenzeka ngalesikhathi ethi uJesu sobe singafani nesizodwa isikhathi sake sabakhona la emhlabeni. Hey, bazalwane. uNkulunkulu ngathi angasibonisa sibe nokudabuka. Singadlali nesono. Singadlala amadayi, yazi ukudlala amadayi sokugembula. Singagembuli ngezulu. Uthatha ama-chance uthi hayi uthi ngikwenze lo mhlambe akuyona iphutha mhlambe ngiyithola nje itethele. Yebazalwane singagembuli ngezulu. Ngoba phambi kokuthi abantu bashe esihogweni basaze kuqale badlule kulesi hogo esila emhlabeni lokhu. Hey bazalwane. Cabanga sewudlule emzimeni ebukanje ugcine ufa. And then kufika futhi lesikhathi esivutha njengeziko akhuluma ngaso uMalaki chapter 4. Inhlupho phezu kwenhlupheko nje bazalwane asiyifisi lento. And abanye sibafiseli ngithema ngiyibuka lento ngathi hey uNkulunkulu asisize abantu sibaxwayise. Abantu sibakhulekele ngoba abantu bazalwane kuzobe njengobethu uJesu kuzobe khona ukukhala nokugedlezela kwamazinyo. Asikaboni lutho bazalwane ngempela lento izobe inzima. Abantu besisha. Buka uthi uJoel uthi mayikhuluma ngale nhlupho leyelanga. Ikhona na kuJoel chapter 1 asekuncwadi kaJoel. KwiTestament elidala. Asek chapter 1. Phela sifunde nje bazalwane. Hey. Uverse 10. Siyoma kuverse 12. Sibone into izobe isenzeka. Joel chapter 1 verse 10 to 12. Amasimu achithekile, umhlabathi uyalila, ngokuba amabele achithiwe, iwayini elisha lishile, amafutha ayawuma. 11. Jabhani balimi, nihewule nina baphathi bezivini, ngokolweni nangebhali, ngokuba isivuno samasimu sichithakele. 12. Umvini ubunile, imikhiwane iwumile, imiphomegranathi namasundu nemi-aphula nemithi yonke yasendle kubunile, ngokuba intokozo ibunile phakathi kwamadodana abantu. Kube kunzima bazalwane mase kuthelwa uyabona le plague le nhlupho le yelanga elishisayo. Kube njengobechaza nje uJoel. Kusha yonke into. Siyabona lana kusha amanzi. Kusha izithelo. Uthi ungena esitolo akho kudla. Ufuna ukuthile kuthi akukho. Kuthi abazalwane ngisho kuthiwa even nezilwane nezilwane lezi inkomo ngisho nabantu abadla inyama umuntu othi efuna inyama kuthi iyashoda ngoba inkomo ziyafa ngenxa yelanga elishisa ngayo. Indlela ilanga ezobe libashisa ngayo abantu bazalwane baye befuna ukuthi to quench the thirst ngamanzi. Amanzi abezobe engatholakali kalula ngoba manje uyakhumbula ukuthi imifula yenziwe ini igazi. Kushisa kanje. Angiyazi nami into abantu bayoyenza ngempela. Kodwa bazalwane izwi kaNkulunkulu lakhuluma amanga. Ngesikhathi uNoah ebaxwayisa abantu ngento ezizenzeka kuzamqolo kwangathi ukhuluma ihlaya. Ukhuluma into engaqondakala abantu into engayimagineki. Nama ufunda la ngeinhlupho ezizokwenzeka manje uMichael mase isukuma. Yinto abantu abangakwazi ukuimagine. Sekuthiwa yonke lemthombo yamanzi igcwele igazi. Kushisa ngendlela ukuthi kubuna yonke into. Koma amafutha, koma yonke into, koma ama-apula, koma apula. Uyacabanga nezifo ezobe zikhona lapho. Phezu kwalamathumba ezobe ekhona ekuqaleni sibonile kwisitsha sokuqala. Nezifo ezobe zikhona sengasatholakala amanzi. Seniphefumula umoya onukayo ney'nhlanzi ezifile. Naley'lwane ezifile ezoloke zilele. Uyayibona lento bazalwane. Yazi iBhayibheli lithi malikhuluma kwenye indawo lithi indlela ezobe kufiwa ngayo kuthiwa umhlaba awuzukwazi ukufihla. Ithi nge-English ithi the earth shall disclose her blood
and shall no more cover her slain. Seyibona leyo nto. Kodwa nabantu abafayo abazukwazi nokungcwatshwa. Indlela befa bebaningi ngayo bazalwane. So lento izobe isenzeka bazalwane, hey, inzima impela. Na ngifuna ukudlula kuzo zonke inhlupho sezisiphelelwe isikhathi, kodwa nje naku bazalwane. Njengoba zu7 kusakhona enye elandelayo yobumnyama, la abantu bazophila kwisikhathi kumnyama thu. Lithi iBhayibhile umnyama ongathi ungabuthinta. Ukuthi abantu they would know their tongues. Abantu kungathi angaziluma umuntu ulima indlela okumnyama ngayo, angazi nokuthi umuntu azenzeni. Kumnyama thu. Kubese kuba khona abazalwane ipicture Armageddon. Bese asifundeni inhlupho yokugcina bazalwane, ile yokugcina engifuna siyifunde. Hey, yokugcina asiyeni kuyona. Sikisambulo still chapter 16. Lezobe isenzeka la emhlabeni bazalwane. Lezobe isenzeka la emhlabeni. Madluzane. Verse 17. Asifundeni verse 17. Esikhombisa yayisithululela isitsha sayo emoyeni. Kwase kuphuma izwi elikhulu ethempelini esihlalweni sobukhosi lithi, sekwenzekile. Yabusaqhubeka nani. Kwase kuba khona imibani namazwi nokuduma. Kwaba khona nokuzamazama okukhulu komhlaba okungazange kube khona okunjalo. Selokhu kwaba khona abantu emhlabeni. Ukuzamazama komhlaba okukhulu kangaka. Umuzi omkhulu waba izinqamo ezintathu. Nemizi yabezizwe yawa. NeBhabhiloni elikhulu lakhunjulwa phambi kukaNkulunkulu ukuba alinike isitsha sewayini lolaka lwakhe oluvuthayo. Verse 20. Iziqhingi zonke zabaleka nezintaba azifunyaniswanga. Isikhotho esikhulu esisinda njengethalenta sivela ezulwini sehlela phezu kwabantu. Abantu bamhlambalaza uNkulunkulu ngenxa yohlupho lwesichotho, ngokuba uhlupho lwaso lulukhulu kakhulu. Yabona bazalwane ukuthi ingilosi yokugcina. Le ngilosi yabazalwane le yokugcina le sekuthulile isitsha sokugcina. Yila uJesu manje naye seyasondela. Uthi njengadlule nesikhathi esithile seyabonakala eqhamuka, kodwa phambi ukuthi abonakale eqhamuka abazalwane sebeyalizwa nabantu izwi elikhalayo ngathi kuyaduma elithi it is done. Ukuthi mase kukhulume lolo lizwi bazalwane, kuba khona imibani ethusa abantu endlela emangalisayo. Kube khona ukuzamazama komhlaba bazalwane. Kube khona ukuhlukana, yabona ukuthi iziqhingi ziloke zihlukana, kuthi kube khona futhi nesichotho. I-ice esindayo ngendlela emangalisayo inethe phezu kwabantu. Yabona i-ice mase inkulu kakhulu isuka le phezulu ingahlukani. Ngoba yabona manje ijwayele ukuthi ithi mayinethe noma i-ice kodwa ifika seyincane. Noma ishaya kwi-roof yomuntu ayilimali i-roof. Yabona manje yothi mayishaya ewindini liphihlike iwindi, ithi mayishaya kuthayela kuphihlike uthayela. Ingene endlini abantu bashayeke, umuntu angazi nokuthi acashe phansi kombhede nobenze kanjani bazalwane. Into ezokwenzeka masinyane yinto othi uma uyifunda kube ngathi yile sikhathi sikaNoah, kwangathi uNoah ikhuluma ihlazo ebanxusa abantu ukuthi asingagembuli ngosindiso. Lingalithathi ichansi, ngenani emkhumbini. Abantu bathatha amachansi bathi hey siyothini mase singenile, kodwa uthola ayisenzeki yonke lento. Yabona sesilahlekelwe yonke ingcebo yethu ngoba nathi sesisizile phela ukwakha lo mkhumbi, yonke leyo nto. Yabona leyo nto sesiyahlekwa ngabantu, konke lokho abantu bathi ayisothatha ichansi asungene. Bagembula abantu, balimala kakhulu. Bazalwane nayi iphathi engiyithanda kakhulu ke lana. Mase kwenzeka lokhu sekuzamazama umhlaba,
Asenincwadi kaMateyu 24 nayo into ezokwenzeka. Sesifikile incwadi kaMateyu 24 phela sifunde kuverse 30 no-31. Matthew 24 verse 30 and 31. Khona kuya kubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu. Bese zikhala izizwe zonke zomhlaba zibone indodana yomuntu iza emafwini ezulu. Inamandla nenkazimulo enkulu. Iyakuthumela izingelosi zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo. Ziqoqe abakhethiweyo bayo emimoyeni yomine. Kusukela emkhawulweni omunye wezulu kuze kube komunye. Sayizolonto bazalwane. Kuthiwa lana into eyenzekayo la kule nhlupho lo le ye7 masibuka la ukubuya kaJesu. Lapho bazalwane iBhayibhile malikhuluma kwiTestament eDala incwadi kaIsaya lithi uJesu mase ibuya kuthiwa umhlaba uzobuntenga njengesidakwa. Kuthi ithi ngeEnglish ithi the earth will reel to and fro like a drunkard. Sayibona leyo nto bazalwane. Uyabona njengoba manje umhlaba umuva nje yonke into in harmony. Mase untenga njengesidakwa kuzoba ngathi ngempela udakiwe umhlaba. Uthi yabona ilanga ngathi liyashona ngathi liyaphuma awazi ukuthi kwenzakalani. Kuthi kusenzeka lokho kube sekubonakala indodana yomuntu. Kubonakala uJesu. Lithi iBhayibhile mafunda incwadi kaMateyu 25 kuthiwa uzobefika neingilosi zakhe zonke. Ingakho mafunda incwadi yesambulo kuchapter 8 kuverse 1 lithi kwaba khona ukuthula ezulwini for isikhashana. Sayibona leyo nto. Into ezokwenza ukuthi kube nokuthula ezulwini for isikhashana ngoba zonke ingilosi zizobe ziphumile akusekho ingilosi ehlabelelayo. Kuphume zonke ingilosi zize emhlabeni. Sizokwenzani? Sizolanda abangcwele. Sayizwa lonto bazalwane. Zonke ziphumile. Uyabona la abanye bazalwane babelele. Njengoba isisho iBhayibhile encwadi kaDaniel 12 verse 2 kuthi abaningi abalele emhlabathini bazokuvuka. Nangu uJesu seyikhuluma ngelizwi elikhulu ethi vukani vukani vukani. Amathuna abadedela abanye bazalwane bombozwe ngama-tombstone amakhulu. Ngaleso sikhathi izwi likhala likaJesu elinyakazisa umhlaba nama-tombstone ayahlehla. Nabantu babengcwatshiwe ezindaweni ezingaziwayo babeshushiswa bathelwa phansi. Khona abantu bazalwane bafa kabuhlungu ngenxa yevangeli. Ngikhumbula ama-Waldenses khona ngesikhathi behlala ey'ntabeni bashushiswa ibandla laseRoma. Mofunda kumlando kuthiwa bashushiswa babulawa ngendlela ebuhlungu. Kuthiwa in the middle of the night kwafika amasosha ayothunywe ibandla laseRoma abulala yonke into in the Waldensian community. Kuthi abaphephayo bakhuphuka iy'ntaba bayikhuphuka iy'ntaba. Bathi uma befika ey'ntabeni phezulu bacashe. Kuthi amasosha engenelisekanga ukubulala labo abasebebulele. Kuthi abacoshisa akhuphuka nabo intaba. Uma bafica le phezulu kwentaba babuzana ukuthi sibenzeni. Baphethe iy'nkemba la kune-option ukuthi sibafake iy'nkemba. Kuthi cha asibaphonse lezansi. Baphethe ey'ntabeni ey'phezulu. In the Alps, la intaba kuthiwa ama-Alps. Kuthiwa one by one bebephonsa lapha. One by one. And bazalwane ngalolu suku mase ibuya umniki wempilo. Uzobabizwa baningi abazovuka kulezo y'ntaba lapha phansi la lachitheka khona igazi labo. Bavuke bazalwane sibe nomzimba ongonakala. Bavuke bethokoza bejabulile. Njengoba sibona nje esithumbeni. Abanye uzothi uJesu mayibuya abanye bazobe bephila becashile endaweni ezihlukile zomhlaba ngenxa yey'ntshushiso. Siyayibona leyo nto bazalwane. Abanye bazobe becashile kuthiwa yini ama-caves imigede noma semhumeni angazi ngathi semgedeni. Kodwa bazobe becashile nje kule ndawo zokucasha nakhona ngoba lithi iBhayibhile wonke amehlo azombona uJesu. And njengokubona isithombe bazalwane ukuthi akucaci la ukuthi isibhakabhaka sinjani ngoba ukuthi umhlaba uzobuntenga njengesidakwa. Njengokubona ngathi kusehlane
ngenxa yezinhlupho lezi eziwile uJeremiah uyakhuluma kuJeremiah chapter 4 uthi ngabona umhlaba ungathi yihlane. Seyizwa leyo nto. Umhlaba kube sekuphelile ingekho lutho efisekayo nabantu abahlala kumasabhabhu kubhubhiseke yonke into. Ngalelo suku wonke umuntu ongazinikelanga kuJesu ojahe izinto zalomhlaba uzobona ukuthi waphila impilo yobuwula. Labo babebonakala engathi bayiziwula, ogogo bahamba impilo yabo yonke bekhonza uJesu, abantu beyinikele uJesu bedelo komhlaba. Ngaleso sikhathi bazalwane uyabona engathi ngiyababona ngenkazimulo eyisimangaliso sebekhushulwa. Bemhlangabeza uJesu emafini, oBill Gates besele phansi lapha ezansi namabhiliyoni wabo. Uyayibona leyo nto. Abantu bebehlupheka. Sebekhuphuka bona ngenkazimulo eyisimangaliso. Abanye sebevuka sebekhoshela ithuna. Bathi manje thuna luphi udosi lwakho apho amandla akho. Uyayibona leyo nto. Engathi bazalwane ngempela singaba kuleli qembu leli. Elizobe lithi uJesu mayiqhamuka lithi naye inkosi yethu besiyilindile. Siyithokozela. Singabi kuleli qembu leli ukuthi lithi iBhayibhile izizwe zonke zomhlaba ziyokhala masibona uJesu. Yayizwa leyo nto. Njengoba uma ufunda incwadi yeSambulo chapter 6 lithi iBhayibhile abantu bazobe beseyintabeni bathi intaba zibawela. Baye kumawa abantu amawa awabasithe. Abafuna ukubona ubuso balo ozayo. Uyabona abazalwane mabecela ukusithwa la abaceli ukusithwa ubuso bomuntu oyisitha. Kodwa bacela ukusitha nokucashiswa kubuso bomuntu owazinikela ukuthi afe abafele bona. Siyayizwa leyo nto. Kodwa manje abasakwazi nokumbheka. Bakwazi nokumbheka. Nayi into bazalwane ezobe isenzeka. uDaniel akhuluma ngayo lapha ekugcineni kancwadi kaDaniel chapter 12 verse 1 no 2. Umbuzo kithina sonke bazalwane ukuthi ingaba ngempela inkambo yethu iyafana yini kaJesu. Kunesicaphuno kwincwadi zika Ellen White, incwadi Early Writings page 64. Ithi time is almost finished. Sayizwa leyo nto bazalwane. So time is almost finished. Iyaqhubeka ke iba nombuzo ubuzayo. Ayibuzi ukuthi how many errors do you know ama errors? Ngoba abanye abantu mabeshumayela bathanda ukushumayela ngama errors. Asebandleni thayi ebandleni khona error ethile khona ithile khona umfundisi othile wenza ukuthi khona umunye umfundisi yabona into eyiningi. Ayibuzi ngayo yonke lento ukuthi how many errors, how many apostasies, zonke leyo nto. Ayizibuzi zonke lezi zinto. But ibuza ukuthi time is almost finished. Ayibuzi nokuthi how much money have you made? But ithi time is almost finished. Ayibuzi nokuthi how much have you studied? Sebona leyo nto. Ayibuzi ukuthi umuntu ayibe iphoyisa ukuthi how many criminals have you caught? Ayibuzi ku-engineer ukuthi how many buildings have you built? Into ayibuzayo kuphela iyodwa quotation le ithi time is almost finished. Do you reflect the lovely image of Jesus as you should? Sayizwa leyo nto bazalwane. Ngoba lithi iBhayibhile kwincwadi kaJohane wokuqala chapter 3 kuverse 3 ukuthi wonke umuntu onosifiso sokuthi uJesu mayibonakala uzofana naye kuthiwa uyazingcwalisa njengoba noJesu engcwele. Sayizwa leyo nto. Kuthiwa umuntu ofisayo ukuthi uJesu mayibonakala naye aphendule athole nesimo sikaJesu songaboni. Kuthiwa kumele aphile impilo yobungcwele njengoba noJesu enjani engcwele. Ngiyanxusa ke abazalwane nathi uNkulunkulu angasisiza ifocus yokuphila kwethu ngempela kube ubungcwele. Ngiyanxusa nami ngizinxusela vasinzi ngiyifundile nje uNkulunkulu engathi angeke angivezele nje isithombe bazalwane ongathi lento ngiyibone ngiephupeni noba kuze abantu ngibaxwayise kwangempela ngibone into ezokwenzeka ebantwini uNkulunkulu mhlambe afake noba nje ephusheni isithombe somuntu engimaziyo noba osemndenini kuze ngikhuleke ngendlela eserious hayi lokhu relax esinako. Yazi bazalwane ukuthi siyadlala nabantu besebungozini, sithethe ama-jokes, sithethe amahlaya, umuntu usebungozini sidlule futhi sidlule kuyena sikhohlwe singamkhulekeli nokukhulekela kodwa lo muntu usebungozini.
Sengathi uNkulunkulu nje ngempela bazalwane angasivula amehlo kamoya. Sibone into ezisazokwenzeka. Abantu basazoba senkingeni. Nathi masingethembekile sizoba ingxenye labasenkingeni. Ake sivaleni ngokukhuleka. uNkulunkulu asisize bazalwane singagembuli ngezulu. Hey, izulu lihle. Izulu lihle. Yabona uJesu mase sithatha lana seyinyuka nathi sesiyongena ezulwini. Oh. Hey. Izulu lihle bazalwane. Singagembuli ngezulu. Ngesikhulekile. Nkosi nothando olumangalisa kakhulu. Siyakubulela isifundo siphe sona. Nkosi siyamangala masibona izinto ezizokwenzeka apha emhlabeni nezinhlupheko ezisazofika. Siyacela Nkosi usincede singalamukeli uphawu lwesilo. Siyacela Nkosi usincede sibe nesimilo esifana nesakho. Sibe ngcwele njengoba nawe ungcwele. Siyacela Nkosi usincede sibaxwayise nabanye abantu. Please Nkosi sicela usincede kakhulu. Sidinga nje ukuncedwa xa sifunda Nkosi sifunde sinje. Apho izwi lakho Nkosi lithi ngolusuku amadoda angamaqhawe aze befana nabesifazane xa bebeletha. Hey Nkosi yezulu, cela usincede kakhulu Nkosi sivula amehlo. Siyakuthanda Nkosi, siyakubonga konke ukusifundisa kakho nje Nkosi lencwadi kaDaniel esiyinika Nkosi umlando osuka ngesikhathi zoDaniel eBhabhiloni kuze kube sekubuyeni kaYesu Kristu apho sekuvuleka amathuba abalele ethulini lomhlaba bavuswe. Siyakubonga kakhulu Nkosi yezulu. Sicela nje Nkosi usincede ukufunda kwethu kungabi yize kodwa nathi Nkosi silungiselele isikhathi ezizayo. Sicela konke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be